Nginibingelele kuzo zonke indawo lapha khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami ngingusithambi sonke kwaKandlozi ngicela amaqala uvashele channel ucof subscribe thokozele le video wembukeli sekwenzeke isiphihli sengozi emgwaqeni uN2 phakathi kwasemkhondo nasophongolo esifundazweni sakwaZulu Natal khona namhlanje kuseni. Kube ukuthi kule ngozi kuhlanganise iveni yamaphoyisa kanye neloli elithwala izingodo. Wembukeli kubika ukuthi abalimele balashele endaweni yasigomeko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela kanti imbangela lengozi namanje ayaziwa kodwa amaphoyisa asaphenya. Mbukeli udaba lobhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho ku comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje.